Lapha naku kwaMthethwa omunye umfowabo kaBhatom lo washona kwaMthethwa, omunye umfowabo khona ukuthiwa uMgcogcoma siwashona naye. Khona insizwa okuthiwa uMgcogcoma lapho ilumbu yayingalibheki yalishaya likhiphe ilumbu nje, ilumbu niyalazi. Khona ilumbu leli livuvukalisa amasende, khona ilumbu elivuvukalisa isisu, khona ilumbu nje. Ilumbu ke mali mokuthiwa ushawe ngelumbu, ilumbu likubamba manje likufuna ukubulala manje. Mali kubamba nje manje lifuna ukubulala manje ilumbu. So lo baba ke wakuthiwa uMgcogcoma noma wayebizwa ngomkhende, wayengalibheki ilumbu. Umfowabo walensizwe yashonayo yadutshulwe ehlathini ihamba nomfana wayelanda inkomo uBhatom. uMgcogcoma umfowabo kaBhatom. So uMgcogcoma wayekwazi ukulapha ilumbu lo washonayo umfowabo. Kuthe ngo-2008 angithi lezi insizwa lo muzwa kaMthethwa vele ngesikhathi kushona ubaba wakhona ukuthi uBhatom babe sola igenge yakwaMhlongo kwaMakhukhula, ikakhulukazi lokuthu uMhloni babe sola yena ukuthi uyena obulale uBhatom. So kwathi ngo-2008 kwase kuba nensizwa la kwaMhlongo eyavela yaphathwa yilumbu la emasendeni, yavuvuka lamasende ngo-2008. So uyazi umuntu olapha ilumbu ukuthi la empangisweni umuntu olapha ilumbu usibani bani wakaMthethwa. Yasuka lensizwa kaMthethwa yakwaMhlongo yayibiza umGabhi. UMGabhi kusesithakazelo saMhlongo yayibizwa ngesithakazelo kodwa kwagcina sengathi igama. Yasuka lensizwa yaya kwaMthethwa. Iya nje kwaMthethwa iyesaba ngoba lapha kwaMthethwa ngo-2004 kwabula ubaba wakhona uBhatom, kwasola abantu bakwaMhlongo. So yona nje ubizinya kwaMhlongo nje iya lapha iyesaba. Yathi mayifika kuMgcogcoma ifika ikhala lensizwe ibanjwe yilumbu, yathi Nyambose ngiphethwe yilumbu ngizolapha ilumbu. Sethu Nyambose awu thina nani asingenelani thina, nina abantu baMhlongo nabulala umfowethu uBhatom ngo-2004. So thina singenelani nani. Yakhala lensizwa ukuthi angithi ilumbu njengoba ngichaza ukuthi mali kubambile ilumbu likubamba manje bese lifuna ukubulala manje futhi. So yakhala ke lensizwa ukuthi hayi kodwa ke lokho kwase kuvela enkantolo konke lokho engichazayo but sizoze kugcineni ukuthi kwavela kanjani. So yakhala ke lensizwa ukuthi hayi ngicela ungilapha ilumbu, uthi lona ngeke ngikwazi ukwelapha ngoba wena ungwakamhlongo. Abantu bakwaMhlongo lapha eSigubudo, abantu baMhlongo lapha kwaMakhukhula babulala umfowethu, so ngeke ngikwazi ukwelapha. Ibisithi lensizwa cha uMgcogcoma umfowethu baba ngoba umdala uMgcogcoma yona incane, ithi mina ngalichaza iqiniso, yayisencane ke phela ngalizeka, ithi mina ngalichaza iqiniso lokuthi ubani wabulala uBhatom. Ithi mina ngalichaza iqiniso lokuthi ubani wabulala uBhatom. Nangampela lichaze ke iqiniso isho ukuthi hayi uBhatom wabulawa zinkabi zangapha kwaNongoma ezayilandwe kwaNongoma, zayilandwe uMhloni. uMhloni umfowabo ubaba omncane walensizwa. Shuthi lensizwa sicebe ubaba omncane wayo nayo kayizenzi isho ibanjwe yilumbu. Ithi umuntu wabulala umfowenu ubaba omncane wami kodwa walanda inkabi kwaNongoma, wayilanda kwaNongoma eManhlanhla lezo nkabi. Walanda ufana noZibthele, ufana noZimkhize noBhekani Buthelezi. uBhekani Buthelezi ke mina ngangihlala naye eNcome, ngangihlala naye endlini esection eyodwa. Umntaka mama wami futhi ngigcine seKokstad, umntaka mama wami. Ithi ke lensizwa wakuboka uBhekani Buthelezi, wakuboka Justice. Khona insizwa enginokukhuluma ngayo nje ngibhale ngayo kuFacebook to Justice Buthelezi, umntaka mama bafowethu labo sizalwa kaNtshangase sonke nabo. Khona insizwa to Justice Buthelezi enyaye ngikhulume ngayo ngithi yayithi ngaphakathi yayidla amaphilisi,
siboshwe nayo. Kwakuthi makuvulwe ekseni nje ithi itshela amaphoyisa uthi hey bo baba, amaphoyisa akabizwa ngobaba ejele abesifazana abizwa ngomama. Ithi hey bo baba, lezi iboshwa lezi ihlale eqamba manga zithi zayiqonywa isengaphandle kodwa ayinangculazi. Leyo nsizwa ihlala isho njalo, ithi awubheke naba baqamba manga, itshena amaphoyisa ithi bukani phela lezi iboshwa zithi zayiqonywa ngaphandle kodwa ingculazi ayinawo, azidli amaphilisi. Mina nje nabo ufakazi bokuthi mina ngiqonywa ngaphandle mina. Ishiya waginqa amaphilisi, waginqa amaphilisi. Yayi kwakuyinsizwa nje kanjalo. Umfowethu uJustice ke ubhekana Buthelezi lo okwakuthiwa owaphuma le eFryhead impangisweni ukuthi uyena wayithengiwe noFano Zimkhize bangapha ubhekane wasesicayini, khona ukuthi isicayini lapha kwaNongoma eNyugoli, bese kuthi uFano Zimkhize waseManhlanhla. Ithi ke lensizwa sibanjwe yilumbo, ithi umfowenu itshela uMgcogcoma lo lapha ilumbo kwaMthetho, ngoba uMgcogcoma wayesethenge ngulaphe wena Mgabhi, ngoba nina nabulala umfowethu. Usethi kuMgabhi cha, ngelapha ngizokutshela mina ukuthi ngobani ababulala umfowenu. Wabulawa uMhloni Mhlongo, kodwa uMhloni Mhlongo wayengekho, wathenga inkabi wayilanda kwaNongoma lezo nkabi, walanda uFano Zimkhize nobhekane Buthelezi ukuthi bezobulala uBhatomu. Yibo ababula lento isivele ngo2008, icala lenzeka ngo2004. Usethi ke usekhuze ababaza ke uMgcogcoma lo lapha ilumbo. Usethi ke mana ngibiza abakwethu, awubiza umndeni waMthetho, ethi awuphindile amagama kade washo ukuthi umfowethu uthi wabula ubani, ayesho lo ukuthi hayi umfowenu wabulawa zinsizwa wabulawa ngabafu obabomncane, kodwa babethenga inkabi bayilanda kwaNongoma endaweni yaseManhlanhla. Yimi kusho yena uMgabhi, yimi engangidriver lezo nkabi ngibuye ngilandela ibhamu ngihambisela ibhamu. Angithi inkabi mazi yosebenza thothi uhambo lwazo luzoba semini, ayihambi neibhamu. Ezinye zithi mayisuka kwaNongoma ziye eMandeni ihamba nje zodwa, bese ibhamu ilandele ebusuku, ngoba ebusuku awekho amaphoyisa imvamisa, awekho amaphoyisa emgwaqeni. So mayihamba emini zona thothi sayofokisa indawo, ziyobuka indawo izosebenza kuyona, bese ibhamu ilandele ebusuku. So ithi ke lensizwa yimi engangilanda inkabi kwaNongoma ngilethe la empangisweni eFryhead, ngiphinde ngiyibuyisele emuva futhi. So umfowenu wafa kanjalo ke, bemthathe kuMgabhi igenge kaMthetho Sigubudu ihambe naye yobhala leso statement emaphoyiseni, ebesethi amaphoyisa sizokuthatha wena, ngeke sisakusa emphakathini ngoba bazokubulala labafowenu bakwaMhlongo mabeza ukuthi wena usufakazi wenkantolo kuleli icala. Hamba eyokwelapha lo, wahanjiswa futhi welashwa ke kwaMthetho ilumbo, wayesahamba kamaphoyisa amthatha umbeka endaweni yakhe. Amaphoyisa ke amthatha umbeka la agcina khona ofakazi benkantolo. Kutheke maselithethwe icala kwabe emva kwalapho kwabe sekufunwa ke uMhloni Mhlongo nalezi inkabi ezimbili zakwaNongoma okubhekani ubhekani Buthelezi noFano Zimkhize. So bafunwa ke baze batholwa, ngoba nje lokuthu uMhloni ke bekuyinsizwa impela nje isencoma esikhuluma nje, bekuyinsizwa impela ibinabafazi abawu6, yaboshwa isizogana ngoka7. Kwakuyinsizwa nje yaboshwa isizogana ngoka7 umfazi. So yaboshwa, yatholakala isitholakala eGoli nje la yayibhace khona, ibhace nomfazi oyedwa kulabo abawu7. So yaboshwa ke, baboshwa kanjalo ke neinkabi lezi zaboshwa. So mabefika enkantolo sekuvela yonke lento engiyishoyo. Uthi ke ufakazi wenkantolo usecindezela umfowabo ubaba omncane wakhe, uthi abantu ababulala uBhatomu uMthetho ngo2004 ubaba omncane uMhloni Mhlongo walanda lezi inkabi ezimbili.
so lobo ubufakazi obuqanda ikhanda lobo bagwetshwa ke oMhloni Mhlongo noBhekani Buthelezi bagwetshwa iminyaka ke ngathi uMhloni wagwetshwa life sentence laba abanye bagwetshwa iminyaka izinkabile ezimbili zagwetshwa iminyaka. So ke lensizwa le eyaphathwa yilumbo uthiwa ya ngesikhathi uMhloni Mhlongo umfowamhlongo esebaleka esephila ngokubaleka nje esephila ngokubaleka ebalekela amaphoyisa from 2004 to 2008 ephila ngoba yinsizwa kwakuyinsizwa leya yayingathi kusasa uMhloni Mhlongo lo kwakuyinsizwa eyayingathi kusasa so yayinokuphila ngokubaleka. Omunye wamakhosikazi ayo ngenxa ukuthi babebaningi amakhosikazi wayeselala nalomfana lo uMgabhi kanti kushuthi ngabe yayibalungisile abafazi bayo lensizwa wavele wabanjwa yilumbo lomfana. Nakhu ke sezoya kwaMthethwa ethi uyocela usizo kanti kuzofike abakwamthethwa bethi hey ngeke sikulaphi ilumbona ngoba nabulala ubaba nabulala umfowethu nabantu nina abantu balapha kwamakhukhula nabulala umfowethu. So zaboshwa kanjalo ke lezi ziboshwa nje ukuthi lo uMgabhi walala umfazi kababa wakhe omncane wabhajwa wabanjwa yilumbo kushiwo njalo kusolwa kanjalo endaweni wabanjwa yilumbo wase ufuna usizo kumthethwa lo mthethwa olapha ilumbo waseSigubudu kanti umthethwa lo lapha ilumbo umfowabo lo wabulawa zinsizwa zakwamhlongo. So waboshwa kanjalo ke zagwetshwa kanjalo ke lezo nsizwa. Ziningi izinto ezenzeka esingeke singene kuzona endaweni yaseMpangisweni ngoba ukwetshwa kwemfuyo kuleya ndawo kubaqedile kakhulu abantu bebulalana. Abanye nje basafa namanje abanye bebefa lensizwa ethi uMhloni isingaphakathi ejele. Abanye babeze besola ukuthi hayi kuthiwa uyena okhipha olayini uyena ofonela abantu uthi bulalana ubani uyena ofonela abantu wabo wele ke icala elinjalo kalibophi icala elinjalo noma mawusejele nje uyakwazi ukuthenga abantu unemali noma unoconnection uyakwazi ukuthenga abantu beshaya umuntu ongaphandle bemshaya ngempela kodwa usafe wena ngeke uzuboshwe wena usafe ngeke uzuboshwe ngoba usejele not unless otherwise kodwa nje usuke usafe. Yaboshwa ke lensizwa yabashiya abakufazi bakhe abawu6. Enye insizwa ke le ngithi uBhekani yakwaButhelezi engichaza ngayo ukuthi umfowethu leyo insizwa leyo ikhako mama lethu lilodwa njengoba ngeke ngasho ngangihlala naye sectionini umfowabo ngangihlala naye endlini eNcome number 2 section B ngo2010 nango2011 ngingakayi Vryheid ngangihlala eNcome so yayinokuvaleleka endlini le uBhekani Buthelezi sasizwana nje naye kakhulu. Wagcina ke hambileke kokustudy ngenxa lezinto zenombolo zokuba ngamagunya and all that. Kodwa nje umfowethu impela ngeke ngalibhala lolu daba lapha ephepheni lethu ekhasini lethu la ku Facebook iMsimenzi Store Media SA. Thank you.